Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Abameli bakaMsholozi Nesinye Isicelo Ngomshushisi bakhalela amanzi osindisweni kanti awezepolitiki ashaya amakhala ngeCDA. Abameli bakaloyo wayekade ngumongameli wezwe umnomzana uJacob Zuma bafake esinye isicelo sokuthi kususwe umshushisi uadvocate uBilly Downer ecaleni lokuthengwa kwezikhali elithinta umsholozi nenkampani yezikhali yaseFrance iThales. Lokhu ke kwenzeke enkantolo ephakeme eMgungundlovu lapho abameli bakhe bechazele isicelo njengesehluke kakhulu kunalesi esasifakwe phambilini nesachithwa ijaji uPitkun. Liguqile namhlanje icala elibhekene nowabe engumengameli wezwe kuleli uJacob Zuma lokuthenga kwezikhali elibizwa ngeArms deal, kanti ke leli cala uZuma usola kulona nenkampani yaseFrance iThales Group. Kanti ijaji ngesikhathi liguqisa leli cala lithe lenzela abameli bakhe uZuma abatshele inkantolo ukuthi ke bafuna ukufaka isicelo esisha sokuthi kususwe umshushisi uadvocate Billy Downer. Yes, by agreement, this matter is adjourned to 15 August 2023 for the hearing of Mr. Zuma's second application for the removal of Mr. Downer, State Counsel, as prosecutor in the criminal trial. Okhulumela uhlangothi labameli bakhe uZuma uMondli Thusing uyachaza ngesicelo esisha abazosifaka ngaphambi kwayo lenkantolo. Sifake application again yokuthi ku remove uprosecutor Mr. Downer. Now the state has to file the answering affidavit and then we'll file a reply thereafter. Then the matter will come back to court. 15 and 16 August to be argued. Basically, a plea in terms of section 106. That was the actual plea before court. Now there is a proper application in terms of the constitution to remove it down, which was not the case before. Now it's a different application altogether. Kanti umhlaziyi ozimele umpumelelo zikalala usichazela kabanzi ngesinqumo senkantolo. Asikhumbule ukuthi iconstitution yethu sinikeza amalungelo athanda ukuthi abe maningana. Elinye lelungelo ukuthi mangabe ungithathile wangilethe enkantolo makhona izinto enginganamile ngazo before sizokhuluma umongo noma ama-merits matter ngivumele ngiyereze any point engithanda ukuthi ngiyereze. In this case former president uthi hayi lo prosecution enginikezwe yena akanayo ithathe ukuthi angiprosecute ngenxa yezinto ezimlandelana nendlela asakayiphatha ngayo ngaphambili. Ngokuthathele emoyeni lokho naye NPA Act yasho ukuthi uprosecutor fanele ukuthi akayiphathe kanjani. Ngane nginikeze ithuba ke enkantolo ukuthi ngikwazi ukwethula lokho before sikwazi ukuthi siqhubekele phambili nelo daba. Yebo sengeke ngafika ngaphambilini ngafaka i-application nje kodwa engizoza nako manje kuthanda ukuthi akube kusha. Uzikalala unqome kakhulu isinqumo sowabe eyijaji kuleli cala uJaji Pitkun sokuthi ke azisuse yena agudluke kuleli cala. Into eyenziwa uJaji Pitkun into kwavele kufanele ngabe yenziwa amajaji noma abantu abahlulelayo instances labo suke bebona khona ukuthi angathi soba nenkinga la bese bethi ngicela ukushenxa mina ngidedele omunye umuntu ozokwazi ukuthi angene ngoba sekukhona izinto esengeke ngayikhuluma ngaphambilini engathi mayelele omunye umuntu wesithathu zibe nenhleso yokwenzelela angifuni ukuyithola ngisenkingene njalo. Njengoba sazi ukuthi khona elinye icala eliqhubekayo kulenkantolo lapho uZuma ke eshushisa khona advocate Billy Downer kanye nentatheli yezindaba eNews 24 uKaren Mon. Umhlazike wezomthetho uzikalala uthe lelo cala aliphazamisi leli lokuthenga kwezikhali. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisenkantolo ephakeme eMgungundlovu. Amalungu omphakathi endaweni yaseUsindisweni ngaphansi kaWard 59 kumasipala iTheku avuka umbhejazana avala imigwaqo ekhala ngokuntula amanzi. Unompilo Ntulo lilungu lomphakathi uthi kabaqondi kungani bezithola behluphekela amanzi njengoba indawo yabo inomfulo ongashe kanye nesigcina amanzi. Kepha ke sekuphela iminyaka cishe li15 belwe impi yamanzi kanti okubuhlungu kakhulu amaloli ke ahlinzeka ngamanzi awaletha ke esevele engcolile. Kumenze ukusebenza kwemigwaqo oyingenela osindisweni ngesikhathi abahlali bevuka umbhejazana bevala lemigwaqo njengoba ke bekhala ngokwentula amanzi. Lamalungu athi ke ukwentula kwabo amanzi ngalendlela kakuyona ingxenye yesomiso esikhona kuleli njengoba kukhona isiphehliso amanzi kule ndawo aphuma khona mihla namalanga kepha awafiki kumpompi. Amanzi sinawo sinomfulo ongasho kuthiwa umdloti siphinde futhi sibe nama reservoir kodwa ke inkinga yamanzi asazi ukuthi imi kuphi nendawo ngoba ongangokuba kwezinye indawo ayaphuma amanzi aphinde futhi avalwe
Uma ke sihamba sibheka indaba yamanzi asinayo inkinga yamanzi la osindisweni. Inkinga yamanzi asinayo, inkinga ekhona ukuthi kunabantu abathile abale phezulu abafuna ukudla ngama truck. Lamavate kan nawo futhi amanzi akhona angekho mahle kahle. Asiyasigulisa. Ne-water plant la phezulu hlezi iphampa mehle malanga iphampele ku reservoir number 1 lola ngamngadi. Uma esefika khona agcwale aze overflow amanzi. Ahlule ukudlulisa kwenye reservoir bese kuthiwa inkinga yakhona uma sibuza ukuthi inkinga ikuphi kuthiwa inkinga yephamp sesitholile ukuthi ayikho inkinga yephamp inkinga ekhona amathenda ama-truck kumele kudliwe imali sincishwa amanzi thina laba abebevalile kuphoqa ukuba bahlakazwe amaphoyisa ngeinhlamvu zejoloba njengoba umbhikisho wabo oqale ekseni uphazamise ukusebenza esibhedlela sendawo kuzokhumbuleka ukuthi elakuleli sekuneminyaka libhekene nenkinga yamanzi nokwaholela ekutheni kube nohlelo lwamaloli azolethela imiphakathi amanzi kepha sikhulu isikhalo emphakathini ngendlela lolu hlelo olusebenza ngayo kwazise siyaphela izinyanga zingafikanga imoto kwezinye indawo ojojo bonke balayisha laba basemgaqweni thina siba nenkinga uthola ukuthi sofakela uhafu uzokuthiwa kunenkinga yephampa okusho ukuthi ke ingakho nathi sivukile sazoba manasi strike ngoba siyathola ukuthi nathi siyangenela kusona ngoba kumanje amanzi ojojo ayifiki imoto ngendlela ifika ngaleso sikhathi ezisithandayo ingakho ke size la okusikhathisa kakhulu amaphoyisa wona lawa esinawo la eVerulam siyaxayeka manje mase sidubula singazi sidutshulelana sesilale emahlathini asazi kungani sibe nayo ke inkani ukuthi size la ngoba silwela umphakathi wethu esicela besicela abantu ukuthi basinakekele ngesimo samanzi asinawo amanzi sinengane zethu ezigulayo esihlala nazo sinomama bethu abagula abadla amaphilisi kodwa baphuza amaphilisi angekho right anoshobishobi ikhansela la kule ndawo lithi ke sekunesikhathi eside beyibophezela ngokumele kwenziwe ukulungisa lolu daba kepha iziphathimandla zihluleke yayazi inkinga yabantu ukuthi banankinga and we have made a commitment ukuthi sizoyilungisa kanjani inkinga yabantu inkinga yethu angathi ama officials ethathanda ukusifeyila ngoba kusukela namhlanje kuseni ngila ngiyafona ngifuna oplamba abazohamba beyochecka lama valve mase kudedelwa amanzi eyekubantu ngoba abantu bayayisho inkinga ukuthi ama valve avaliwe why singakwazi ukubuya sovula ama valve eindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona mfubu ngisethekwini Iqembu le-NFP kanye ke nele-ACDP asephawulile ke ngesiphakamiso seqembu le-DA sokuthi amaqembu amancane kumele ke ahlangane ukuze ezokwazi ukuketula umbimbikelo we-ANC kanye ne-EFF emva kokhetho likazwelonke. Iqembu le-NFP lona ke litha liziboni lisebenzisana ke neqembu le-DA ngakolunye kuhlangothi ACDP yona ke ithi DA izenza ubhuti omdala ofuna ukubathathela izinqumo ngaphandle ke kokuhlala phansi nabo. Iqembu le-Democratic Alliance sekuqhamuke nesiphakamiso sokuthi wonke amaqembu amancane ezepolitiki kumele ahlangane ukuze akwazi ukuketula umbimbi lwe-ANC kanye ne-EFF emva kokhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo. Lesiphakamiso senziwe umholi waleli qembu osanda kuqokwa kabusha uJohn Steenhuisen sishiya amanye amaqembu engathokozile njengoba amanye ezwakalisa ukuthi angeke abe yingxenye yalomhlangano omeme amaqembu. Iqembu le-National Freedom Party lisinakuba lisitholile isimemo kodwa aliziboni liba yingxenye yokusebenzisana neqembu le-DA. Singaqinisekisa ukuthi sisitholile isimemo siqhamuka umholi we-Democratic Alliance umnumzane uJohn Steenhuisen efisa ukuthi sizoba ingxenye yalamaqembu axoxayo noma abonisanayo ngokuthi yiphi indlela engasetshenziswa ukuze sikwazi ukuthi ngo-2024 kukhishwe i-ANC emandleni. Siyafisa ukusho njenge-National Freedom Party ukuthi esikwenzile sivumile kuyoba ingxenye yalomhlangano ngenxa ukuthi besihlonipha nje isimemo esisitholile hayi ngoba sithi sesithathe isinqumo sokuthi sisebenzisana nalamaqembu. Empeleni uma ubheka umthetho National Freedom Party ubheka inqubomgomo yethu awukho nakancane la esihlangana khona noma esicishe sibone khona ngokufana lamaqembu amabili kakhulukazi i-Democratic Alliance kanye ne-Freedom Front Plus. I-National Freedom Party yakhelwa ekuthenini isize abantu abahluphekile, abantu basemakhaya, isize intandane, isize abafelokazi, isize laba bantu abantulayo. Ngakho-ke lamaqembu asiwaboni enephupho elifanayo ngabantu abahluphekile. Kungakho sithi njenge-NFP asiyiboni nakancane
sigcine ngelinye ilanga kuthiwa sisebenzisana okanye siyingxenye kahulumeni oyobe wakhiwe iDA ekanye neFreedom Front Plus. Kanjalo nomengameli weqembu lezepolitiki lamakholwa iAfrican Christian Democratic Party ACDP ngamafuphi umfundisi uKenneth Mesho ukhipha istatimende egxeka uSteynhuisen ngokudukisa abantu ethi ACDP inqabile uba ingxenye yalamaqembu. Umholi waleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal umbishophu Eric Manqele uthi bazoya okhethweni bezimele bazoba nesingxoxo emva kokhetho futhi basivulile izandla sokuba kuhlalwe phansi kuxoxiswane. Umholi we-DA istatement asikhiphile kasilona neze iqiniso. Umholi we-DA akakaze eyinike ithuba lokuza kumengameli we-ACDP ezocela ukuthi akube khona ukusetshenziswana. Asenelisekile neze indlela u-ANC aphethe ngayo isu. Singabala ilist inde iyoshona asenelisekile neze. Futhi asikholelwa ukuthi i-EFF khona umehluko eyowenza uma ingathatha inyathelo enyaweni zika-ANC. Kodwa asisho ukuthi before kuyokuma elections khona iqembu esingayimatanisa nalo cha. Ma elections isodwa nje. Kodwa ngale kwama elections uma sekuvotiwe sekubona ama results bese sebethi abantu ahlanganisa izandla sivulelekile ukwenza lokho. Lesimemo samaqembu amancane sifaka phakathi iqembu le-IFP, iFreedom Front Plus, iUnited Independent Movement, iNational Freedom Party kanye neAction XA. Isicelo.1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Uhlalelo uvalweni umndeni wakacela endaweni yasezinqoleni esigodini sakwaDlovingo ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya ngemuva kokutholakala kwesidumbu sikamshana wabo sinengozi ekhanda sisemosheni ke ungakude nakubo. Ngokusho ukukhulumela lo mndeni okungumalume kaMufu Siyabonga Cele uthi sebehlala ngokuthukizanya bengumndeni ngoba kungenzeka ukuthi umbulali bahlala naye kanti ke usole namaphoyisa ngokuhudula izinyawo ngalolu daba. Zilokhu ziqhubeke njalo nokwanda izigameko zokubulawa kwabantu endaweni yasezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe. Kulandela ukutholakala kwesidumbu sowesilisa sinengozi ekhanda emhosheni ongakude nakubo. Isidumbu sikakwenza kwakhe eNyawose sitholwe umndeni namalungu omphakathi abekade emthungatha ngemuva kokuduka izinsukwana. Ukhulumela umndeni uSiyabonga Cele uthi bazizwa bebuhlungu ngokubulawa kwamshana wabo. Sama sayofuna masifuna simthola la simthola khona. Into yokuqala sayithola sathola ngobhaqa nesiqoka. Sikwenye indawo nje eyifokozi ngane. Yena engekho samthola engekho lapha endaweni eyicake ekhombisa ukuthi ungazi ukuthi umuntu ophosiwe. Enenxeba elalike ekhanda elalikhomba ukuthi le into ethi ayibe imbazo. Sebekuhlungu ukulahlekelwa umshana ngalendlela lahleke ngayo ngoba mina ukugcina ukumbona ngigcina ngesonto bekade besuka kanikwe la bekade bephuza khona. Iqhuba uthi okubaphatha kabi kakhulu bewumndeni ukuhudula kwamaphoyisa asezinqoleni izinyawo njengoba bengenayo ngisho icase number. Safonela amaphoyisa afika amaphoyisa amefika amaphoyisa afika athatha istatement kubantu akade egcina ukuba nabo. Akukho enye into esibuye sizwe ngamaphoyisa ngicathi amaphoyisa sawagcina ngalo langa nokwenza ukuthi mase kuyakubhaliswa lapha ya izinto kwaba zabalikhulu kakhulu ngoba babe ithathele inamba bezothi mase beqedile ukubhalisa basendele nama case number. Inamba babe ithathele kwakuyami neyabhodi. Onokwenza kube likhulu enganeni mase ziyakubhalisa zifika lapha ukuthi kufuna icase number. Mase ziyayikhuluma indaba case number uthola ukuthi case number ayazange sisendelwe yona. Kunye nokunye nje ngamaphoyisa asezingolweni asikaze sizwe lutho ngawo. Nokwenza silahlekelwe ithemba ukuthi mhlambe kungase umbulalo wa disco noma ababulali ba disco batholakale ngoba amaphoyisa ayikho into esizwa ukuthi ayilandela ngalento eyenzeka. Elinye ilunga lomndeni lithi uMufu befika ngokuvakasha ezinqoleni ube umuntu ohlala eThekwini kanjalo bengenazi izitha. Naye ubese eqhubeka bahlalele uvalweni ngalesi sigameko esenzekile. Bengazazi izitha zakhe ngoba futhi phela bengayesiyena umuntu futhi bejwayele ukuhlala lemakhaya lo muntu. Bejwayele ukuhlala ngale ngasemaThekwini. Mhlambe nje adlulisile noba inyanga ezimbili kuma efika la. Mayefika la futhi
besidlalele ekhaya biza abangani bakhe kuhlaliwe la kujabule kuphuzwe kanjalo nje bangena umuntu ozulayo futhi eziyesaba izingane kakhulu izingane lezi zalayo abashana bami ayibesaba impela ke bona besaba impela. Ithinto amaphoyisa esifundazwe ngalolu daba asiqinisekisile lesi sigameko athi amaphoyisa sezinqoleni aphenye icala lokubulala. Isidumbu sikamufi sitholakala ehlathini kanti wayegcina ukubonakala ephila ephuma komunye umuzi owawunomcimbi endaweni. Umufi kulindeleka afihlwe emathuneni asekhaya ngomgqibelo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Isicelo ngisezinqoleni kwaDlovinga. Ake siye ngasezitolo sihlangabezana kanjani masibuya. Nina bekonjani edukele ezulwini ezinye ezidukele emafini siyakubingelela siyakwamukela mungabe usanda kusijoyina nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Abameli bakaMsholozi Nesinye Isicelo Ngomshushisi bakhalela amanzi osindisweni kanti awezepolitiki ashaya amakhala ngeCDA. Imndeni elinganiselwe ekhulwini sale Dengwane ngesikhathi kuqubuka umlilo ongqongqise imijondolo yaseDakota kuWard 90 eThekwini. Uzwelinzima uHope usinde ngokulambisa kulomlilo uthi kwentula amanzi kube nomthelelo omkhulu ekuthenike lo mlilo ubhebhetheke njengoba ke nabo abezicisha umlilo abakade bezosiza bafike bakhala ke ngokungabinawo amanzi kanti ke kusolakala ukuqhuma kagesi oxhunywa ngokungekho emthethweni njengembangela yalomlilo. Kuphoqe ukuba balale ematendeni abahlali basemjondolo yaseDakota eThekwini kulandela isigameko sokunqonqa kwemizi yabo ngempela sonto. Osinde ngokulambisa kulomlilo obusha ubuhanguhangu ulandisa ngokwenzekile. Phuma isitho ngaphambi komnyango kwabese kuqhuma singaphakathi kwaphuma ilangabe eliyela lingena kumi. Andakwazi ukuphuma eminyango ndathatha amabhakede ndachitha nje ndikwazi ukuphuma eminyango ndabale kwesiqo. Kwabe kuyasha ke njengoba kwenzekele into eDakota. Ngeke ndikwazi ulinganisela umonakalo ngoba kushe yonke indawo esikuyo mina ndisheke njengoba ndigqoke kanje. Kwawumzimba wami ubhlungu ngoba amalanga bebehamba kumi. Ngiphume kuba ngisizwa amanzi bebengekho amanzi ngandifela phakathi. Abezimo eziphuthumayo bafike phaka kwe28. Bazama kwasho ukuthi amanzi ayaphela kwabese kwelekelela amanye ama-truck. Ngesikhathi iziko leindaba lihambele le ndawo umphakathi ubusakhungathekile futhi uzama ukuxosha okusalile ngenhloso yokuvuselela imijondolo. Lithole ukuthi lo mjondolo okuqubuke kuwo lo mlilo umnikazi wawo ubengekho kukhiyiwe futhi akukho obekuxhunyiwe njengoba engaphekeli khona ewusebenzisela ukulala kuphela. Kabekho ababikwe ukuthi balimele noma ke baphangalele kulesi sehlo kanti bakhale ngabeyicisha umlilo abafike ngemumva kwesikhathi bengenawo nanamanzi okucisha lo mlilo. Abantwana baphoqeleke ukuba bangalipati ezikoleni. Angiphumanga nalutho angisele nje njengoba ngigqokile nje. Anginanto okugqoka anginalutho. Kunengane zesikole, ingane zesikole kwayimanje azile ayizokwazi uke ezikoleni ngokusha kwale mjondolo yethu ngoba zihleli zinezinto zazo la zesikole zishila into zezo zesikole. Asinalutho kunomama nje la emakhalwane wami unezingane zinazo ziyafunda so azike sakwazi uke esikoleni ngoba into zesikole ngicabanga ukuthi nazo zishile. Nakuba kunengebhe yezigameko ezifuze lezi ikakhulukazi njengoba kungena isikhathi sobusika kukhalwe kakhulu ngokumenyana kakhulu kwemjondolo kanti ngonyaka owedlule ngesikhathi esifanayo ngesikhathi kuhlasela izikhukhula le ndawo kayisindanga njengoba yakhahlamezeka. Imizamo kahulumeni kanye nezinhlaka eziyimele seyiqalile ukuletha usizo kulomphakathi. Into eyenza ukuthi kuze kushe kakhulu njengoba nibona usikwenzeke kanje ingoba awekho ama-passage for icishamlilo ukuthi ihambe. Icishamlilo bezikhona kwase kushaya ukuthi awekho ama-passage abazohamba bayocima ngawo. No, i-way forward is from now sizobasiza ngama-blankets nama-sponge from uGift of the Givers. uGift of the Givers umele ukuthi sibathole indawo la sokwazi ukuthi sikhulume nabo bebonke then ubuso uyabasiza. Then after ke uhuman settlement busoletha imaterial bezokwakha. Ey'ndabeni zika-KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini.
Uphiko lwamaphoyisa ngaphansi kamasipala uMzinyathi libambe imashi eDandi yokuxwayisa nokuxoxisana nomphakathi malungana ngobugebengu osebudlangile kule ndawo. Lapho ke bekukhona uSAPS, uCPF, uCommunity Safety and Liaison kanye ke nezinye izinhlaka ezisebenzisana namaphoyisa. Umeja General Francis Slembethe uthi ke lokhu kwenzeka ngaphansi kohlelo Let's Talk About Crime ukuze ke bezozwa izimvo zomphakathi bephinde bebamisane nawo ukulwisana nobugebengu. Uphiko lwamaphoyisa ngaphansi kamasipala uMzinyathi lubambe imashi yokuxoxisana nokuxwayisa umphakathi ngobugebengu sebudlangile eDandi. Umajor General Slambet uthi bayafisa ukubambisana nomphakathi ukuze belwe nobugebengu kanye nokukhumbuza umphakathi ukuthi ungathembela kwabomthetho. We want to involve the community in the fight against crime by saying, let's talk about crime. We have different departments. We have the CPF, we have com safety, we have traffic, we have our security companies. We're working as a collective because we want to make sure that the people know their rights and the people of our communities are aware that they can go and take us into confidence, report crime, and the most important thing, let us root out crime. Okhulumela bazokuphepha nokuxhumanisa umphakathi uthi babhekelele izikhalo eziqhamuka emphakathini mayelana nokusebenza kwamaphoyisa. uJabu Mkhize uthi bayasiza umphakathi ukulandelela amacala angaqediwe. I-office lethu lisebenza ngokulekelela ukulwisana nobugebengu namaphoyisa. Linenhlaka ezimbili eminyangweni wethu esisebenza nawo ngamaphoyisa. Police Performance Monitoring Evaluation lapho sibheka khona ukusebenza kwamaphoyisa bese sibheka ukuthi izinsiza zokusebenza kwamaphoyisa zanele yini ukuthi umphakathi ukwazi ukusizakala ekulwiseni nobugebengu bese sibhekelela nokuthi izikhalo ngokusebenza kwamaphoyisa silandelele iqhamuke emphakathini ukuze kwazi ukuthi umphakathi uneliseke njengokuthi mhlawumbe ninamacala avuliwe abangawazi ukuthi asebenze kanjani ahambe kanjani aphele lapha babona sebephelele siyakwazi ukubalekelela lapho ukuthola ukuthi kwenzakalani. uSlambethe uqhube ngokuthi bazimisele ngokuxhumana nomphakathi nyanga zonke kanti nabafuyi bazosizakala njengoba sekwandile ukwebiwa kwemfuyo. We want to make it a point that we engage the community on a monthly basis. We also looking forward to creating platforms for our stock theft farmers because we do have a problem with stock theft in our district as well. So our communities will be seeing a lot of these awareness and we encouraging them, all 12 police stations in our district with our units. As you can see, the stock theft units are here today. We want to say, come on board, let us make a difference. Let our legacies, when we do one day go on pension, we can say, we have made a difference in the life of our communities. Khona manjalo obehambelele mashi uthi uyajabula ngokuba ingxenye yalolu hlelo njengoba besebenza ngalabo sebeqedile isigwebo sabo ukuze bebaqondise. Usikhumbuzo Muloyi uthi uzodlulisa umyalezo kubo bonke abafana abangaphansi kwe-community corrections. Ngijabula kakhulu ukuthi ngibe ingxenye yalolu hlelo ngani ngoba abafana bethu kakhulukazi njengoba amajele nje kakhulukazi ekhombisa ukuthi ayagcwala. Kuyasiza ekutheni ke siyenze i-prevention sibaluleke futhi ukuthi ke ukwenza amacala ikakhulukazi kuyobathatha futhi back babusele lapha nemajele. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngiseDandi. Lo okhulumela inkampani ephakela amanzi uMhlathuza Water uSiyabonga Maphumulo uthi nakuba ke kutholakale izinhlanzi ezifile ezintanto emfuleni insezi uphenyo lokuqala balwenzile liveza ukuthi ke amanzi awanabo ubungozi futhi ke akulungela ukuthi ke angasetshenziswa. uMaphumulo ke ekhuluma neziko lezindaba ubese khipha isixwayiso kulabo abadobayo ukuba bame kancane ukudoba ukuze ke kuzophothulwa uphenya balwenzayo lokuzama ukuthola imbangela yokufa kwalezi zinhlanzi kulomfula. Ngemuva kokuba ke kutholakale inqwaba ezinhlanzi ezifile ezintanta emfuleni insezi, inkampani ke ephakela amanzi uMhlathuza Water enyakatho nelikaMthaniya ibe isikhipha ke isixwayiso esibhekise emphakathini ukuba ke kume ukudoba njengoba ke imbangela yokufa kwalezi zinhlanzi ingakatholakali. Le nkampani ibe isiqhuba ophenya ukuthola ukuthi ke ngakube lokhu kudalwe yini.
Siwumhlathuze water sisithatha isinqumo sokuthi senze uphenyo oluphuthumayo ukuze sithole imbangela yokufa kuyinhlanzi sizithole ezintanta kuyiwiya yethu nokuyilapho esihlanza khona amanzi sisuke siwathatha emfuleni wasemhlathuze. Yize uphenyo lenziwe ososayensi bethu lutshengisa ukuthi amanzi aphuma emfuleni umhlathuze aphephile, kodwa sesithatha isinqumo ukuthi siyeke ukudonsa amanzi kulowa mfulo kwamanje kunaloko sisebenzisa ichibi eliseduzane lasensezi. Lokhu kuchaza ukuthi wonke amanzi esiwaphakayo emphakathini aphephile ukuthi angaphuzwa. Kanti sesiphinde futhi saxhumana ne-CSIR okuwuphiko oluzoqhubeka lenze uphenyo olunzulu ukuze lithole imbangela yokufa kwale inhlanzi. Esithanda ukucwayisa umphakathi ngakho kakhulu kulesikhathi samanje ukuthi ungalinge nangephutha le inhlanzi mhlawumbe uthi uyayithatha ngenhloso yokuzidla kumbe udobe kulola mfula kuze kube uphenyo liyaphela. Labo-ke abaziphilisa ngokudoba bashayeke kakhulu ngalesi sehlo njengoba bengeke besakwazi ukuqhubeka nokudoba kuze-ke kuphothulwe uphenyo. uThulani Kwanyana ungomunye kwabantu abaziphilisa ngokudoba kule ndawo. Ngizile nami bafethu ukuthi kunendawo la kuthiwa singadobi kuyo. Ukuthiwa inofishi abafile abaphuma singabali labo fish labo. Kodwa amanzi singawaphuza awayona ingozi. So ingakho nami nje ngingakhona ukuthi ngihambe ngize ngiyofikela le phezulu ngiyodoba khona. Njengoba seningixwayisile nami futhi ngizotshela abanye. Ya mhlambe nami ngizoke ngithi ukuma kancane ukudoba. Ngiqale kudlulele lo hlelo lwenu qala. Sibese sixoxisana noyisazi sezemvelo uDokotela Nathi Xulu osenyuvesi kwaZulu-Longoye ukuthola-ke ukuthi ngaba yini imbangela yokufa kwalezi inhlanzi nokuthi-ke bungakanani ubungozi uma abantu bedoba lezi inhlanzi ngenhloso-ke yokuzidla. Isikhathi esiningi imbangela izinto ezenzeka amazenzeka kanjena zikabili. Okokuqala ezinye zenzeka ngokwemvelo, okwesibili suke zenziwa abantu. Lokho kwemvelo-ke suke kwenzeka ukuthi khona iprocess ekuthiwa eutrophication la khona engena khona imisoco nazo zonke izinto engadingakali ingene emanzini. Mayingena emanzini zikhoza ukuthi kube nokungcola, makunokungcola kuvala ukuthi ilanga lingafiki kahle kwi-habitat kwizinto ezihlala emanzini. So mayihlala lapho kukompithwa i-oxygen, so ziyaqhudelana nge-oxygen ugcina ukuthi ofishi bengabisaba nayo oxygen eningi bese kuba khona namagcikwane nazo zonke izinto ezenza ukuthi ofishi bagcina sebefa. Ake sidayise sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Asiphinde sikubingelele sikwamukele mosanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV nazi izihloko zezindaba esifolosa ngazo namhlanje. Abameli bakaMsholozi Nesinye Isicelo Ngomshushisi bakhalela amanzi osindisweni kanti awezepolitiki ashaya amakhala ngeCDA. Ake siqalazele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.06 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-22.43 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.84 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Golide lona lingu-$2,012.79 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$86.31 umphongolo. Ake sikubhekele isimo sezulu. Nina benkonjani edukele ezulwini ezinye zidukele emafini sihlangabezane kanjani nakusasa ngesikhathi sifanayo.